Njoba ngeke ngachaza lapha yami ku episode 1 ngokugwazana kweziboshwa ngesikhathi sikhuluma ngeenvironment. Bafowethu angikusho lokho. Ijele limbi. Ijele libhlungu. Ndoba ngike ngakushona ku episode 1. Angimfisela umuntu because omunye wangibuza mothi Zulu mothi awumfisela umuntu uthaya ejele. So manje umuntu oyenzile ngempela isimo yes ngiyavuma but ongenzanga lutho naye owenza isimo baleka ngoba laphana ungaphandle ungayicrew kube yini ube umuntu omkhulu kodwa ube nemali kodwa mase ufika ejele phela yonke lento ukuthi unemali kuphela yonke lento ukuthi wena uyaziwa umuso lapha ya yabo njoba ngikhuluma ngakhuluma ngokugwazana iziboshwa igwazana kwaba khona isikhathi la khona ngisejele ngicabanga lo yamfana loyana beyithungela nje because khona abafundela ukuthunga ngaphakathi ade ithungela nje kanti useside noma uyi26 yena kwafika isikhathi la khona ngoba nje ukuphakama ejele akuyona into ongazocanga ukuthi mhlambe kunosuku lwakhona thwaye ke umsomlo siyakhala siyaphakama cha mothi hayi kuyagwazwana uLesihlanu no isonto kunjani cha makufanele mase beyidecide into yabo ngoba bafike behlangana ama26 noma ama28 enzele into uqobola ngithi ke mina isho ukuthi bebamba umhlangano wabo noma i-meeting yabo asuke beyibambile bagideke wosho naphansi sone kuvumbuke kwenziwe yonke le nto leyo ke abasuke beyenza and the first time nami ngiqale ngizwa lo msindo wabo ababewenza beqobola benza yonke le nto leyo ngase ngitatazela kodwa uNkulunkulu wami ngike phansi la ngikhona nazo isihogo esincane ngizwa lelo limi abalikhulumayo and banama languages ama 26 ane language yawo ayikhulumayo wakhuluma isiZulu njengoba sikhulunywa yimina nawe ama 28 nawo futhi ane language yawo ayikhulumayo so ke njengoba ngisasho lo mfana ayithungela nje right kumfana right kanti lo mfana njengoba eyi26 unengane ngala kuma 28 mangi ejele kuthiwa ingane imamasi kuthiwa ingane so ke kanti lo mfana akamlalayo uyi 28 kanti futhi lo mfana olalwayo oyena oyintombi ngale kuma 20 uyi 28 lo mfana othungayo uyi 26 kanti lo mfana olalwayo unenye futhi indoda eyi 28 shuthu ubhanqa amadoda unesithembu la ngaphakathi unendoda eyi26 unendoda eyi28 shuthu leli 28 lizwe ukuthi lo udliwa yi20 ilokhuzana udliwa yi26 ebe naye futhi eyi28 qale ke manje iqhumaneke ayikho ke ejele lento yokuxabana these siyaxabana kakhulu abantu benombolo ungayixabanela nje uyifanele amZulu impatha inyoni yasejele and everything kodwa nje umuntu wasenombolweni awukwazi ukuthi ungazoxabana nomuntu seniyakhombana ngithwala kabi wena ini lento yenzeke eminyango ngizokubamba ngizokudubula ngizokugwaza sikho isibhamu ejele awukho umese ejele most abantu bagwazena kusuke kusebenza ixubho isixubho lesi oxubha ngaso i-toothbrush beyilole iyalolwa nomnqamulela ngasekhanda ilolwe umuntu akugwaze ngayo ko izicije igcinisa isijokojoko kubizwa ngokuthiwa isijokojoko kodwa so ke ayikho istory sami lapha but sithi sekuthenini ke ipain engayizwa kugwazwa lo yamfana lo ejele kuphakanywa ngayo because umfana nje ubungeke umcabangela obeyithulela mase kutholakala lo oyi28 esethola ukuthi lo ulalwa i26 intombi yakhe ilalwa i26 uma ngithi intombi enjalo bafowethu ungacathi ngisho intombi ozoyifica inamabele ezoyifica inesibaya sikababoyo cha intombi nje enentshebe njengamithi intombi lapha ngaphakathi lo sukazi ukuthi mina ngisebenzela nje ukuyidayisela into yami ngiyalalwa nje into yami ukulalwa ejele ngoba njoba ngisho ukuthi make no mistake uwenza indlela yakhe ibheke ejele ngoba ejele bayokulala kuyalalwa ejele futhi abaceli mabezokulala ejele abaceli mabezokulala
kwenye ubuyela back kuma video ama before ngizokhona la echaza khona ukuthi nami ngaphansi izinqa yikhehla ngacishe nami la ngifaka into ecijile ikhehla ngabaleka so ke akucelwa hlangane ethethe unentshebe unemali eningi and abanye abaphunyuki bakulala ngempela bakufaka into ecijile ngempela kade bebefaka into ecijile phambi kwami akuqindi ukuze kucashwe cha emini kabhala bekufaka into ecijile uzofaka abantu abawu2 same time into ecijile so ke lo mjitha ke afike ke la khona eza lo munye azomconfront shothi atshele lo ukuthi ayindoda le usuyidalile ke manje engaphandle okay nami agcina sengilifunda lo muntu uma uthi usudale ngaphandle senjani shothi usuwenza into engekho right awusahambisani nabo lo 28 ezotshela lo usudale ngaphandle usudlo ilokhuzana yami umuntu wami hayi nalona athi hayi umuntu wakhe kuthiwa ke ayisakhulunywa kusiphelile futhi masenjalo kwakwadlula 3 days or 4 days kwathiwa kubalwa nje ekseni savulelwa sonke saphuma sawobala lo munye uhlala number 9 lo munye uhlala number 10 lo yi28 uhlala number 10 lo oyi26 uhlala number 9 kwathiwa kuqedwa nje ukubala waxhuma lo afuka umgwazi amgaza nje la intameni kathathu wawa athi asingeza ngaphansi sonke amaphoyisa singenza ngaphakathi athi asadila nalo okuyena ophakamile lo oyi28 ogwaze lo oyi26 ngokuthi ubamdlela intombi bamshaya amaphoyisa beshaya lo kanti eminyango wethu abavalanga ngama ke namathi hayi ake ngibuke ngoba lo ngibudget hayi kusafanele ngibone makuthiwa kuphakama umuntu kwenzakalani that was my first time ngibona umuntu ephakamile bamshaya amaphoyisa ashaya lo ophakamile lo okuphakanye ngayo uyayibhuqubhuquza phansi uyayibhuqubhuquza phansi athi eqale sondele eduze amaphoyisa iphoyisa nje elamthinta ngoba qala nje ngambone ebhuquza kabili kathathu ngambone sethula bethe sondela amaphoyisa amthinta usethula seshonile kwathathwa lo wayiswe emakhulukuthu lo ade ephakama wayiswe emakhulukuthu kwaziwe number endlini ethi number 7 because number 7 iyona esuka ino cleaners ocleaners yilabo abantu abacleanayo la ngaphakathi ejele bayakoroba bayashanela ibenza izinto eziningi balelela amaphoyisa useshonile and futhi igate elikhulu ophuma kulona ladlula ngase number 7 wasothi ngezomunye sethezulu anisiboleka ishidi bafethu noma elidala noma enjani ngathatha ishidi ngamnikeza ngathi mina kwenze njani wadala useshonile lo mjidi sifuna ukumboza yena awubamboza kwakufika ilokhuzana ezomqukula isithebe lesisiqukulayo sasemthatha sasihamba naye kanjalo washona same time ijela lifuni isihlakanipha sifuna umuntu otshethu wazi yonke into kufanele ube down to earth kodwa bese uyicontrola ngokuthi akekho umuntu ozongifaka into ecijile uvikelele izinto ezincane eziba seduze kwakho washona umuntu same time ejele washonela ejele egwazwe esinye isiboshwa ngoba ziyagwazana kungekhona futhi okuqala ziyagwazana iziboshwa ziyafa iziboshwa zigwaziwe ziyafa futhi iziboshwa njengalona nje oyiphakamile thothi ushawa amaphoyisa agcine sezeshonile ngokuthi amshaye mhlawumbe amshaye endaweni engekho right agcine eshonile yabo nje lokho ukufakazela lokho ukuthi amaphoyisa akushaya ufe esinye isiboshwa i26 ngenxa yokuthi lalifuna ukuphakama ngoba lento yob26 hamba ngeitebhisi khona abaphansi kanjalo kuze kuyofika emagunyeni ke nabakhulu general nobani bani ngokuhlukahlukana kanjalo nakuma 28 lo owe26 efuna ukuphakama kunesigaba ongaphakami ngesiboshwa kufanele uphakame ngephoyisa funa khona iphoyisa likhethi ukuthi hloboni lephoyisa awuvele nje uphakame noma ngabe lephi iphoyisa uphakama mhlawumbe ngocaptain kuthiwa sifuna ucaptain noma sifuna iphoyisa lokuthi imember nje wasuka kudliwa nje seqeda ukuphakwa kwavula exercise kukhona ucaptain kodwa ucaptain wenye section waqonda nje straight again shaya amanxeba omshaya amanxeba hlahla le wangashona ucaptain wamshaya nje amanxeba aserious walimala la captain amanxeba aserious washawa savalelwa kwakhala impempe savalelwa sangena ngaphakathi angaze ngimbone ke eshawa yena angaze kodwa nje
sathi sesizwa ngoba ihlala to the same section sathi masesizwa kuzothi ushonile uSibanibani yini indlela abamshanga amaphoyisa bamshakaza washona. So noma kuthiwa uyimember noma kuthiwa ufuna ukuzoba sejele ngaphandle mozoyihlalela ema-office ke ube yi-social worker la khona and everything, kodwa mozosebenza ngeziboshwa fanele ube wash out ngoba ngaze ngambuza nje omunye ujele ukuthi nenze njani, wathi nje Zulu fahlezi ngaso sonke isikhathi si-alert ukuthi kungenzeka noma ngabe yini noma ngasiphi isikhathi. Wathi yabo lokwazi ukapteni akukhona okokuqala ekwazo okwesibili ekwazwa yena, kanti futhi akuyena yedwa sekwagwazwa baningi bekwazwa. So kufanele hlezi u-alert ukuthi isiboshwa siyagwazwa kanjalo nokapteni futhi uyagwazwa izinto ezenzeka ejele. Ayikho ukuthi mhlawumbe hayi kune security eqinile akekho umuntu ongakugwaza, kuyagwazwa ejele. Uyadliwa nje ejele, udliwe nje umkangela futhi ungeke uzuphuma uthi uyo report uthi hayi ngizwama ngiyo reportela ubaba uthi baba kade ngidliwe, ngoba uzodliwa kulendlu uthi uyaphuma number 7 tuhamba uhlala number 12, kanti lo muntu ade kudla unomngani wakho senumber 12 vele ababhizi abasebenza ukudla abantu naye uthi uyafika ngale ufika udliwe nakona. So ke yabo nje azabuza omunye ubaba futhi omdala kunami, waye ungabatshele ungacela ubaba mhlawumbe kushintsheke nje ukuthi kwelinye ijele, wathi kuyafana neZulu labafana ba connected yonke indawo noma ngasuka kuleli jele ngizothi ngifika phambili to ubaleke endaweni ukuthi ubalekela uSibanibani sesiyazi ngoba phela ngizothi ngisuka labazobe sebazi ngiyakuliphi ijele ngifike ngidliwe futhi naphambili, hayi ngcono vele ngithobela umthetho ngithi mina ngeke nje ngeke ngingayivumi lonto leyo, ungayivumi lonto leyo. Wangibuza wena nje ukwazi udliwe, ngithi mina ngabe ngathi sengabe sengakutshela futhi mina bafowethu angingisho ukube mina ngangadliwe ejele ngabe ngiyasho ukuthi ngangadliwe ejele, ngoba uma kulihlazo kubhlungu ke phela kubhlungu futhi kuyadlula into engadlula akunamatheli futhi, kodwa ngakwazi ukubaleka, ngakwazi ukusurvive, ngakwazi and ngasizwa ukuthi abantu abaningi bebengazi from outside bangiprotect mangifika ngaphakathi. So ke kuyenzeka ukuthi uyitshelene ukuthi hayi ngizobamba inkunzi vele ngenzela ukuthi uzothi uyafika ngaphakathi ubosheleni uthi ngiboshela ukubamba inkunzi, ngiboshela ukugqekeza enzeni kuthiwa uyadla ukugqekeza khona esekhaya akuthi nathi sigqekezeke kancane bese bagqekeza abafana. Xa uzogqekeza umfana omncane omdala agqekeze nje indlela ayithandayo umfana, and uma isethunda futhi angathundeli ngaphandle into ebhlungu athundele kwena ngaphakathi. 1 2 wabe ngafaka futhi ama-condom, into engangiyibona lapha ya not very painful. So ke into yami ke ibinganciki kakhulu kulokho okudliwa ejele, bengifuna ukuveza lento ukuthi ukugwazwa ejele uyagwazwa uphile, uyagwaza ufe. Ziningi izinto ongagwazelwa zona njengoba bengenza lokho engake ngakubona mina umuntu egwazelwa omunye umfana ukuthi ujole nentombi ngoba labathi izintombi wena umunye umfana uyagwazwa ejele, ukwazela ukuthi udle ukudla kwe28 kodwa ubonakale upha i28 i-roll on, kodwa udla ukudla udla ukudla kwe26 kodwa ubonakale uphethe i-roll on yopha i28 bese liphatheka kabi i26 ukuthi yini ungayilethanga kulona i-roll on ebese liyakulokhuzana lingaxabani nawo liye kulela 28 futhi mase lifika lapha thothona nje honestly uyena okunika ukudla wayidlela ungakucelanga. Abantu abathanda ukudla wadla lokho ukudla lokho uma usuye visiteni subuya ne-roll on usuyophi 28 ngokwakhe uzoyitshela ukuthi seniyajola ne28 kanti naye mhlawumbe uyibhekile, ngoba izinto lezo zonke okufanele uyibuka ukuthi whatever yenzayo uma usuyejele uyoba nenkinga, definitely sure ukuthi uma umuntu okuthanda ukudla uyoba nenkinga lapha ejele, ngoba ejele akuyona lento oyicabangayo njengoba ngeke ngasho nase-episode edlula ukuthi environment yakhona ayikho right. Umuntu uyafa ejele angcwatshwe ejele abulayo nje ukuthi jole nomunye wagwazwa noma udla ukudla komunye wagwazwa. Amaphoyisa ejele ayagwazwa ukuphakama ukuze mhlawumbe adlulele kwesinye isitebhisi noma kube yenye indlela okwenziwa ngakhona, and lo osuke ephakamile suke egwazile uma eshaya amaphoyisa ngangiqala ukuyibona lana kuthiwa kufanele akhala, kufanele aqume ngisho uquma ngasho akufanele nje akhale nje, akufanele akhale ngoba once wakhala kufanele ukuthi ayiseke into yakho safanele uphinde uqale phansi uphakama, awukhali awuqumi khona basuke bekugadile bebuka
then emveni kwalokho ke usuyaphakama ukuthola leso stepis leso onyukela kusona oba yisona. So impilo yasejele ayikho mnandi, ayikho right. Qaphela ukuthi uma ufika ejele ungalokothi nje sondele ejele. Mina I can say that ungasondeli ejele. Nje ubungibuka uzosondela ejele bafike bebe ejele ucanjweni uzophila mnandi bakufaka into ecijile uzokhumbula eminyango bekungcono eminyango then uba sejele ngoba akukho lokuthi sibazokuncenga noma uzothathwa kuthiwa awuncengwa asikhathi sokuncengwa. Ngikhuluma iqiniso baningi hayi ukuthi mhlawumbe uyedwa nobabili more than 5 abantu belalwa phambi kwami kanje ngibabuka ngize ngibheke phansi ngibuka lento ebuhlungu kangaka ukuthi kodwa bakithi lo muntu. So kuqaphela into enjengalezo libalekele ijele usukusondela ejele hambela kude nejele.